Hey guys, lana sino Kinet umfana omncane bafethu ufuna ukusiculela ingoma. Kinet unjani boy? Yaphila. Yaphila ntwana yami. Okay, awusiculele your favorite song. Yaphele kwabona la. Uloluthando. Konde numaqondana. Yes boy. Konde numaqondana. Sabuqala sadlala. Sadlala sihlisana magama. Namagama uthando lamina. Mina sengithanda ngempela. I'm telling you. Ngempela ulavo. Ay. Okay guys, ngibonile ukuthi abantu abaningi kuma comment bayangibuza ukuthi uBoy, you know, why engagcokile kwenzakalani ngempilo yakhe nani. Guys, nami uBoy ngingahlangana naye estradini. Okay. Azange ngithola isikhathi nje eside sokuthi ngikhulume naye, but nami I remember ngingibuza ukuthi bakuphi abazali, wathi akazi ukuthi bakuphi. So nayi into ayewayikhuluma. Bakuphi abazali bafethu? Yeah. So you wakhuluma this day. So today guys, decide ukuhamba, you know, ngiyocheck uBoy, you know, esiza ukuthi sikhiphani ngefamily yakhe ukuthi abazali bakhona or kwenzakala ini, because abantu abaningi nje bafuna ukwazi guys yini, bafuna ukudonate for Mr. Knet, you know. Yeah, so mangifika ngale guys ngizonishutela ivideo ne. Yeah, ngiyabonga. Knet! My TikTok man. What's up? You well? Yes, my TikTok man. You miss me. I miss you too, man. Mama Knet. Mama, Chantal, nice to meet you guys. Nice to meet you too. Nice man. to meet you guys. Oh, people, you wanna see? I don't know how you I'm gonna handle show me you. because it's Okay, very hyper. just relax. Relax. Okay. Ngimtholile uBoy bafethu. Nangu uBoy ngimtholile. You know, I mean like njengoba ngimthembisile, you know. So our king, hey? You wanna see something, Mr. King? Hey? Huh? Okay, awusitulele pho. Sabuqala sadlala. Sadlala sikhohlisana magama. Namagama uthando lamina. Yes, boy. Mina sengithanda ngempela. Ay, man. Ngempela ulavo. Mr. King! Sure boy, so nangu uBoy ngimtholile. So okwamanje guys sizo-interview umama. So umama uzo-explain everything. So no Mr. Kelvin lana. So yena uzobe-interview umama. Okay, yeah. So yeah, simtholile guys. So I'm here to nangu uBoy. Sisenja Mr. K. Okay, no, akuna problem. Sisikhulume nomama. Okay, we just want to ask you some few questions. Okay. If you don't mind. No, I don't mind. Oh, okay. We just wanted to know from you guys to tell us what do you need for people to help you. Okay, honestly speaking, for me, okay, anything, any donations, anything will help. Food parcels, even just a better place to stay with the kids, because as you see in the previous video that Colin posted, it's not a nice place to stay. Even there, that I don't even have a bed to sleep on. We sleep on mattresses. Most of the windows there are broken, so anything that I can get, I will be grateful. Yeah. Donations, food parcels, anything, like maybe I can't release like toiletries, what do you call it, pots, beds, anything that will be able to help us just to have a better life or a better understanding, or just for Kenan, the one that everyone loves so much. Yes. So so you have heard, guys. We're gonna leave everything to you, so that you may help the family. You know, yeah. For the love of Kenan, yeah. And also there is a lady there. I think we have to try to find more about her also. Yeah, and to help everyone. You know, we are not choosing. Please, on the comments, we are not choosing. Everything goes step by step. Everything is at its own time. Yes. Thank you so much. Okay guys, Mr. Knet guys ufuna ukungiculela enye ingoma. Okay, yeah. Just nje ukunibonga guys, uthando nimnikeze lona, ne? Mr. Knet, ufuna ukucula boy? Ufuna ukubaculela? Okay, baculele ntana yami. 3, 1, 2.
watshela ubaba kalungisisi baya sifaye sesindlovu aye sesinkomo mase ngizolobola zoletha amabhafalo ngaye ngesindlovu. Wow! Wow! Mr. Kenneth! Mr. Kenneth! Sibingelela ngani zakwethu, siyacela uma uqala ukungena kuleli khasi lethu wenza ubulungiswa uchofa subscribe button le channel yethu. Ingane zakwethu ke le ndaba ke yomfana omncane womlungu ithinte abantu abaningi enkundleni zokuxhumana, nalensizwa ke ithintekile ke ithi mayimbona lo mfana imbuza ukuthi baphi abazali bakho, ithi yona ayibazi. So lensizwa ke ibuye yenza ke icebo lokuthi ibuyele kuyena lo mfana ihambe iyozwa ngempela ukuthi ke baphi abazali bakhe ke. So lokho sokwenzeka ukuthi agcine ke manje einkundleni zokuxhumana abantu indlela umfana kade eqoke ngayo sebemdonatela, sebemnikeza izingubo ukuthi ke akwazi ukumbatha abukeke kahle naye njengazo zonke izingane zakwethu. Mina ke nawe bengathanda sihlangana lapha kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button kule channel yethu, phinde sihlangane kwivideo elandelayo. Hlala nje nomgosi, soloke nje sekulethela zishisa danko.